Kuyintokozo enkulu ukukhuluma nawe kwi-channel. Ngiyathemba la khona kuyaphila. uNkulunkulu engathi ngakulonda ekubusise. Kukona konke oyifisela kona ukuthole kunjengoba kunjalo. Zonke inhlelo zakho zingaphazamiseki. Konke okuhlele kuphumelele. Siyabonga kakhulu kubantu abalandela i-channel every day. Abanye sesineminyaka sinabo, abanye bayasijoyina kancane kancane. Qhubekani nisijoyine sibe kumndeni omkhulu. Nathi siyimisela ukuthi silethe impendulo ezokwazi ukugculisa sikwanelise. Inamba yami ngikhona, umuntu uyakwazi ukungifonela. Akhuluma abuze lwabuzayo. Especially iphupulide kakhulu qinisekisa ukuthi ke uthatha inombolo yami yangifonela. Kodwa kufaka airtime enough. Bese ungifonela ke sixoxe. Kodwa engingafisi ukuthi kwenzeke ukungivuse ekseni nokufona ebusuku nokuthi ke umuntu asenze WhatsApp. Sizobe sibheka la iphupho likanokwazi okwakanje ukuthi kusho ukuthini uma uphupha ugqoke impahla ezimhlophe. Into esingayisho la ngempahla ukuthi uma uphupha la ugqoke impahla ezimhlophe kuhlukeneke ngoba kuyenze kube izomshado, kube impahla nje lezi zinormal noma ejwayelekile ezimhlophe. Kodwa nje kafushane asikhulume nje ngempahla ayizomshado noma ikuzomshado. Uma uphupha ugqoke izingubo ezimhlophe kungasho into ezimbili nezintathu noma ezine. Kuya ngaloko ngoba kungayiphutha uma singathi hayi ugqoke impahla ezimhlophe kusho into eyodwa ngoba kuya ngokwe context. Kuya ngabantu, omunye uyayiphupha kuvela okuhle, omunye iphuphe kanti sekuzokubi, yabona. Kodwa ke sizoyisho kanje ukuthi uma uphupha la ugqoke okumhlophe noma kuyingubo ezimhlophe, lolu uphawu okokuqala olungasho ukuthi wena umuntu mhlawumbe noma lingasingathi lingasho ubumnene empeleni, ubumsulwa, noma ukuthula, noma ke ngasho ukuphenduka nokushiywa kwezono, noma ukuphila impilo enokulunga engenalo ugcobo. Lungachaza inhlanhla. Lungaphinde liqhakaze lisho nje ukuqhakaza empilweni kwekusasa lakho nanokuthi mhlawumbe kuney'nguquko ezingcono ezizayo empilweni. Kodwa ke ake sithi-ke uma uphupha futhi ugqoke okumhlophe noma ingubo ezimhlophe, ngokuvamile kuba uphawu oluhle ngoba-ke liye libike la ukuthi uzophumelela kokwenzayo, uphinde mhlawumbe uphumelele nakwezothando, nokuthi mhlawumbe usuke ungahle ube nesithando esinomoya omuhle futhi esimnene, yabona. Kepha futhi kuyenzeka uma uphupha la ugqoke okumhlophe noma ingubo ezimhlophe, kuba uphawu kwesinye isikhathi olusuke luxwayisa ngesikhathi sosizi esizayo. Liqwayisa ngokugula ongahle kukubambe noma-ke ngesifo esingase sehle ehlobeni noma kubantu abaziyo kungekudala, yabona. Sivale-ke ngokuthi kuyenzeka futhi uma uphupha la ugqoke mhlawumbe okumhlophe noma lezo ngubo ezimhlophe kuba uphawu komunye olungasho mhlawumbe isiphiwo sikamoya, yabona, noma kwembatha iy'dalo zikamoya, kusho isithunywa, yabo, komunye, yabo. Kodwa nje ikakhulukazi makungamajazi, izambathe ey'thile, yabo, noma iyiphika ey'thile, okungama-cape athile, yabona. Kodwa-ke sivala ngokuthi uma uphupha la ugqoke mhlawumbe ingubo ezimhlophe, kwesinye isikhathi uphawu ngabe luxwayise-ke mhlawumbe ngokuthi empeleni wena uzoba-ke nenjabulo yesikhashana noma-ke ezosheshe iphele noma-ke uzosheshe uphoxeke empilweni. Kungenzeka empilweni kuzohamba kahle kodwa kunokuphoxeka ongahle ubhekane nabo okuzovela nje ungazelele. So shuthi likhomba ukuthi uma uzojabula leyo njabulo izoba ngesikhashana, izoba injabulo izosheshe iphele noma-ke uzothi usajabulile kube nokuphoxeka nje okuzovela ungalindele noma-ke ngendlela-ke engalindelekile. Siyabonga kakhulu uNkulunkulu-ke kulonde. Ungakhohlwa-ke ukuthi-ke uyobheka le video leyo bese uyilike bese uyobheka amanye esiwenzile ngesikhathi esendlule, uphinde ubuye uzobheka izobe siwafakile futhi ngokulandelayo. Qinisekisa ukuthi nje ubususubscribe-ile, visit your channel every day to watch ama-videos esisuke siwenzela wona, nokuthi uma ukuthi ku-possible you can support the channel financially, do so. Singakuthokozela lo. May God bless you.